Safuna tshata ngisuka la ukungena kule nkulumo ethi ngiyibona emapost okushona umuntu kuthiwa yazi yabhlungu intando kaNkulunkulu. Cela uchazisele ngengane mina ngifisa ukwazi ukuthi uma sisuke sithi intando kaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu yini le ehlangene ngayo la? uNkulunkulu wayidala nokufa. Ngiyacela ubuthatha ngoba nangamuzi tshata ngelanga ethi uNkulunkulu akadalanga ukufa. Akaza kudala ukufa sidala, wadala ukuphila. Uma kuthiwa ke umuntu mayishona lethiwa intando kaNkulunkulu, ngifisa ke nisichazele ngoba mina eminye imindeni izogcina izonda uNkulunkulu ngoba uma khamba umuntu kuba buhlungu ukuthi ke intando kaNkulunkulu kufanele nithi bebuhlungu. Ngiyacela ngamlele kuleyo ndawo bani ukuthi ayiketeke inyanya njengalamagama ukuthi kuthiwe umuntu umeshonile kuthi uthathwe uNkulunkulu. Angiyifuni kabi ngoba kade sasihlukumezeka sifelwa thina. eBhayibhelini mangilifunda ngaze ngibone ukuthi uNkulunkulu abantu abathatha. uNkulunkulu abantu abathatha eBhayibhelini babili vo 2 wabathatha bengafile bephila. uEnoko oqala, owesibili kube uElisha noma Elijah. Bona abantu uNkulunkulu abathatha ke iBhayibheli lishola abafana labo bantu. Kuthiwa nje uNkulunkulu wabathatha, hayi ngokufa. Manje ngibuke ke kukhona ke i-contradiction lapho uma ngabe ngizwa abantu bethi umuntu uthathiwe. Yabo nje ingane beyikhuluma la kubuhlungu zikhala, sonke savuka umunyu. Awukwazi ukukhomba uNkulunkulu esimeni sijalo ukuthi uNkulunkulu uyena owenze leyo nto. Ekubeni umlando wokufa iBhayibheli liucacisa nje ukuthi ukufa kwangena kanjani, uNkulunkulu uzokwenzani ngokufa, konke kusobala nje kushilo eBhayibhelini. Mangabe uAdam noEva bengalalelanga ababa basho ngadleve kwasekungena ukufa, sisho kanjani ukuthi uNkulunkulu yena osithathayo? Ngoba phela ukufa kwangena ungalaleli nje, kwangena nje ungalaleli nje kaAdam. Wathanda umkakhe okudlula uNkulunkulu, wathanda umkakhe uAdam okudlula uNkulunkulu, wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu utheni. uNkulunkulu wayeshithi Adam ngadla udele kuzo zonke izithelo zemithi, kodwa lo ophakathi nensimu ungawuthinti ngoba mhla udla kulo muthi uyofa nokufa. Wamtshela lento ifana encimishi nathi emakhaya masuke sikhona sizingane khona abantu abadala. Ziningi izinto abantu abadala bakutshela zona ukuthi ungakwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Mawusuwenza akangene umzali lapho, kodwa uNkulunkulu emuhle wathumela uJesu Kristu indodana yakhe ukuthi izosifela ukuthi ngayo kulungele leyaphutha elenziwa uAdam. Simple. Kuba unqosile mfethu angidlule kuloko. Uwedlula njengoba iBhayibheli likhliye bakithi ukuthi ukufa kwangena kanjani ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani ngokufa. Asiduduzane kanjalo. Zazi ingane ukuthi ukufa iphutha, umlando khona ukuthi ukufa kwangena kanjani. Ukuze ingane zingabuthi uNkulunkulu babethe ngithanda kangaka nje manje ubaba uNkulunkulu sengiphucile. Hawu kanjani bakithi? Eminye imizi kulala ngadliwe abazali babengasekho. Ingabe uNkulunkulu onaleso sandla lapho? Cha. Sathana jabula afeke okuyena umnikazi wokufa ngoba umnikazi wokufa uSathane. Wathi uJesu mayigiva abaholi benkolo bangesikhathi sakhe wathi nina nivela kuyihlo uDevil owaye umbulali wabantu kwasekuqaleni. Kusho uJesu ubani obulala abantu? Sathane. Kwangena ngoSathane ukufa. Uyajabula ke mase simvikela yena sesikhomba uNkulunkulu athi ibambe ngakho vele ufuna lo ukuthi igama kaNkulunkulu lihlale linamachaphazelo. Bengithi ngibonge kukhuzani kwase kuba uwe mfowethu uthi cha ucela ngisike nje lijikayo lapha. Bekusika nje lijikayo. Siyabonga kakhulu bafethu. Sengathi